Unobhala weANC KwaZulu Natal uthi kumele kwenziwe zonke izaba zomthetho ukuze kukhululwe uZuma ejele. It's important that all available legal avenues must be pursued to ensure that ultimately President Zuma is released from incarceration. That includes, which we hope that the Concord, as it meets today to look at his application, will also not just see the application as mere papers before them, but it will also have the courage to glance outside the window. Ntuli uthi manje sekuyisikhathi sokuthi ubuholi beANC buhambe buyoxoxisana nabantu ukuze kutholakale isixazululo. It's time for the leadership of the ANC in the province, including in the country, to get out and fold its sleeves and engage with the people on the ground. Unobhala weqembu elibusayo esifundazweni uthi ke inkantolo yomthethosisekelo kuzomela isibhekisise isinqumo sayo ngoZuma ibheke nokuthi kwenzekani ezweni njengamanje. Uthi abantu abazenzi njengoba beyitapela ezitolo nje babulawa yindlala. What we are seeing on the ground, the looting and the vandalism that is happening, must we understand within its context. We are caught up in a society that is deeply entrenched in poverty, inequality, and unemployment. Any opportunity by these poor masses of our people allows them to be easily susceptible to actions that are not consistent with what the law requires. Ntuli uthi bazobe bengadeleli imigomo yokulwa neCovid-19 uma beyoxoxisana nabantu yinto okumele yenzeke leyo ngoba isimo simanzonzo ezweni. uZuma waboshwa ngoLwesithathu ebusuku kanti useyoqeda isonto manje esejele lasemtshezi KwaZulu Natal. Njengoba kunezibhelu nje ezweni lonke abantu bethi akukhulula uZuma bangama219 abantu abesebekhalelwe ngamasungu kasigonyelwa namhlanje kuseni eningi labo beliqhamuka esifundazweni iKwaZulu Natal. Ngingukhalvin Dludla wezindaba zeSABC.